Siyalibingelela bazalwane igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu-ST wakwaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. I am the child of God. Sibonga uNkulunkulu ngaleli thuba asipha lona. Kuhlezi kuyintokozo ke bafowethu ukuthi njalo ma sithi yayibo singala nihlezi nenza kube possible ukuthi sonke sibe ngala. This is a Christian platform ke. If umzalwane, I can assure you ukuthi ke usendaweni right kakhulu njoba ola. This is the platform la sikhuluma ngezinto ezithinta ibandla, sikhuluma ngezinto ezithinta umzalwane, sikhuluma ngezinto ezithinta umphakathi njalo njalo. Egameni likaJesu Kristu, we are advancing the kingdom of God ngayo yonke indlela. So siyabonga kakhulu ke bafowethu. uNkulunkulu ke makanimise anigcine nonke lapho emakhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bafowethu, uNkulunkulu womusa akanigcine anifihle nonke lapha emakhaya. Kuyinqubo yethu ke la ekhaya la kule platform yethu ukuthi njalo masuke siqala uhlelo siyasicela enkosini ukuthi inkosi ikwazi ukuthi isihole ngendlela esuke isihola ngayo. Ngeke ngibuze ngizwe nabanye mathayibo like for really uqala uhlelo ngomthandazo. We pray offline, we pray on air, njalo zonke lezi. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje I'm joined by ubaba engizomintroducer khona la. Namhlanje ezobe sesingena straight engxoxweni yethu. But before that, can we just thank God nje kafishane and then besingena engxoxweni yethu. Baba wethu ingcwele lukufanele udumo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh moya ingcwele, siyabonga baba wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongasoze wasiyiswe kwadukweni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele, babukeli bethu bonke emakhaya endaweni ezihlukahlukene, siyathandaza moya ingcwele, moya weqiniso, uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu omuhle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Baba ngithethe lithuba ngibingelele ngikwamukele lapha kwi-show yethu egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyaphila baba. Siyaphila. Ngomusa siyaphila. Sibonge bamntulu ukuthi ugcina usilethelele ubaba lapha, siyathokoza kakhulu. Thank you so much baba egameni likaJesu. Mhlawumbe baba nabafisa nabaqala ukubona nje ubaba sinaye lapha namhlanje usijoinile, and I believe ukuthi awumletho kokuqala nokugcina kusazoqhubeka. Mhlawumbe baba kwabaqala ukubona, mhlawumbe baba ungasipha nje introduction baba. No, ngingumfundisi uNtuli. Igama lami nguMondli Ntuli. Ngokuzalwa ngizalwa eNkandla kwaZulu Natal. Okay. Isikhathi esiningi ngasichitha eDurban kwaMashu before ngimove to this province. It was 1982 mangivela la eGoli. I was still young and singing. And then I grew up here in Gauteng. Wow. And then I got married to my beautiful wife. Ngamthola la kwaTheme Springs. Khona la eGoli. And angizange ngenze nepotism. Yeah. Ngishada umpedi. Yeah. Wakwamkhumuha. Sengihleli naye 37 years. Yo. So ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithole lethuba lokuba ngibe nawe namhlanje la studio. Ngamukela ke nami uJesu ngelinye ilanga, it was 1978 when I was 21 years old. Adibana noJesu eitradini zakwaMashu. Hayi lapho siyaya, lapho baba siyaya nalapho, kodwa ngithanda leyo iveza leyo yokuqala ukuthi wow,
wamuva from KZN wazohlala eGoli wagcina uthola unkosikazi futhi la eGoli ongasiyena umZulu kodwa ongomunye umhlobo. In terms of language bekuba kanjani lapha endlini ngoba phela ngiyawazi amaPedi kakhulukazi la eGoli anayo into ukuthi nje akholelwe kwi-language yawo. Yeah, fortunately my wife was born here. Not a Pedi, but my parents were from a Pedi ngale koPhokwane. So ke kwaba ngcono ke ngoba uyamixa nesizulu saseGoli uyasazi. Yes. Noma sengamjova ke nesizulu saseGoli. Agcina simngena la. Yeah. Awubatshela. Siyabonga kakhulu baba. Mhlambe ake ngikubuyisele emuva nje baba kancane nje mhlambe noma kakhulu nje kakhulukazi le emuva kakhulu. Ukhulela eKZN emakhaya koNkandla. I think vele indawo yaseNkandla ziya njengendawo yasemakhaya. Ukhulela lapho and then ugcine usuziyohlala nakoThekwini la khona ugcina usukwamukela uJesu. I think that very interesting. Mhlawumbe kwamukela uJesu kwakho umamukela njani? Like someone preached the gospel to you okanye you had an encounter yaziphela insuku zamanje umuntu athi hey kwafika uJesu ebusuku ngilele. Yes, lapho umamukela njani baba uJesu wena? Ngiphila lapha kwaMashu kwadi omusha eMakhabishini. Kuhlukanisa istradi uD no C. So kwakunama gangsters. Madamara namafreli. So siphila nje leyo mpilo ukuthi uhlala ugijima usabi igebengu zakwaMashu. Engase ngingenile nalawo ophuzweni. So ke one day i-cousin yami yakwabiyela uMandla so ongasekho swalala. Wangi-invite ukuthi ngiyobona la yena asephila khona. I remember ukuthi kwakuyi-Tuesday 6:00 kanti ungi-invitela kwi-service ye-youth yalelo bandla. Ngafika vele kwasiye eholweni esikolweni lesikole kugcwele young people and old people, and then ngadibana nenceku ishumayela lapho u-Amon Khoza. Wakusemlazi sowalala na ngathola ukuthi this man i-founder yalela bandla. So washumayela and bekade ngiphuzile futhi ngaleso sikhathi. Washumayela ke mashumayela ngencwadi yabaseGalatia 5 verse Galatia 5 I think verse 18. La kukhulunywa khona ngemisebenzi yenyama. Ngeke ke ngande kakhulu la. And then verse 21 kukhulunywa ngemisebenzi yomoya. So ke ilanga abanjwa khona ke uJesu that day. From the end inkinga ke ngaba nayo ngangakaze ngene esontweni. Kwazisa abazali ubaba wayengakaze asise esontweni. Sakhula nje ngesintu sakwaZulu. Isonto nje into besingayazi. IBhayibheli besidibana nalo esikolweni. Ibantu education kuthiwa izingcwele. Kungakakhona la ku-biblical studies. Kwakuthiwa izingcwele. So iBhayibheli ngangibona kuthisha. Umfundisi ngangimbona emncwabeni. Nakhona isikhathi esincane ngoba sifika late emncwabeni. Umncwabo mawusuzophuma. So ke kwasho ukuthi lento ke sengiyitholile manje na angazi ukuthi yini because angikhulelanga kuyo. Kodwa ke i-cousin yami yangiguide ke yangithengela neBhayibheli lesizulu lakudala. Leli elinganawo age maku-K kumele ube okay nje kuphela kodwa igama njengesiXhosa. So ke ngifunda ke leBhayibheli kakhulu. Kodwa kwangithathwa 12 months to understand. Even enkonzweni bengakwazi ukuhlabelela, bengakwazi ukwenza even ukunikela bengazi ukuthi kwenziwani. Until after 12 months la mehlelwa khona umoya ingcwele.
umoya ingcwele wangibonisa ke manje ngaqala ke ngavele ngaqala ngashumayela. Ngaqala ngafunda yonke ke into. So ke ngaphila ke leyo mpilo ke until ngize ngifike la eGoli. Mangifika la eGoli ngaqhubeka naye. Kakhulu kangangoba ibandla lethu sasine branch eThema. Okay. Uma ngifika la eGoli safike saplanta amanye amabandla. Aye elinye ngaliqala endlini kwami mangiqeda ukushada. Okay. Ngithenga umuzi eTsakane. Ngaqala eDining Room. Majazi. Yeah. Eish. So lakhula. Lakhula kakhulu. So ke kwaze kwafika isikhathi ke la sengishiya ke ebandleni ngenxa yezizathu esithile ezaba khona ngeke ngichaze. Okay. Ngangena ke kwelinye ibandla okuthiwa i-AGCI. AGCI. Yeah, Apostolic Gospel Church International. Okay. Yes. Yeah. So ngahlala ke lapho 9 years. After 9 years ngase ngiqala ministry. The ministry ke nguyo manje libizwa New Birth Mission Center. Majazi. Usubuya ngapha AGCI. Yeah. Okay. Yeah. So ke uNkulunkulu wanginika ke lo mbono ke before ngiqala ke i-ministry. Bengivele senginawo ubhalwe phansi. Even the constitution yakhona seyibhaliwe kodwa ngilo ngihleli nayo iminyaka. Until ngiqale ke le ministry. So umbona uNkulunkulu wanginika wona ke njoba kuyi New Birth Mission Center. Ukuzalwa kabusha. Majazi. So ke manje na i-ministry nguyo i-base kakhulu. We are teaching people about salvation and repentance. Interesting baba. Yeah. Zolokhu ngizwa nje emuva naphambili kancane. Ususindisiwe mhlambe ukurelate kulezi ikhathi zakudala. Ngiyazi mhlambe kungangaba khona ukungafani indlela okwenziwa manje nendlela kwakwenziwa ngazo kudala njalo. Mhlambe mawuchecka ubuka isikhathi esikuso manje nesikhathi ophile kuzokudala ngokwevangeli. Mhlambe zikhona izinto ongathi cha lokhu kwakungekho kudala kwakungenziwa kanje. Indlela okuyi mhlawumbe uthi sesiku-embraceile nanoku-embrace futhi as if ngathi kuyinto right ukuphilwa nayo. Ziningi kakhulu manje izinto ezisimangazayo. So isikhathi esiphila kusona abantu they are too fast even in the house of God and they don't want to accept ukuthi kunezinto bekungamele thina njengabantwana bakaNkulunkulu singene kuzo. So ke ziningi kakhulu. So kulo mbuzo wakho ke ngiyawubona ukuthi ubuyela back kulento engiyithintile kancane ukuthi uNkulunkulu ivangeli wangibulela lona mina. Ivangeli ukuthi umuntu mayisemukela uJesu kumele aphenduke. So ke kukhona lento ke abangakwazi ukuthi abaningi bayi-understand ukuthi there's a difference between ukusindiswa nokuphenduka. And bona bathi nje umuntu ophakamisa izandla wayinikela usephendukile. Kodwa mina uNkulunkulu wanginika ngenye indlela ukuthi ukumukela uJesu is just a gateway ukuthi ufinyelele kuphendukeni because ukuphenduka is about change of life. Because akakwazi umuntu ukuthi amukele uJesu kodwa aqhubeke nelife abeyiphila before amukele uJesu. So abaningi abavumi ke. And manje angikwazi ukuyiyeka lento ukukhuluma ngayo sengikhulume ngayo maybe 30 years. Yeah. Ngoba manje uNkulunkulu uyangihlupha ngayo ukuthi akuthishwa abantu ukuthi mawusumukela uJesu shintsha ke. And mangibheka iBhayibheli likhuluma ngale nto kaningi eBhayibhelini. If you have enough time I'm going to quote verses esikhuluma ngalezi zinto engikhuluma ngazo eBhayibhelini. Usiningi kakhulu isikhathi. Yeah. So ke inkinga ke leyo ukuthi mina ngikhona ngingayithinti le because uNkulunkulu wanginika umbono. That is why our ministry, there is no ministry, there is no church.
New Birth Mission Center. Sure. It's a center where everybody has a right to be there, whether you are called or not. Okay. And we have a center where we want to deal with mission work as well. So we are still waiting for God to put us to missionaries and funding. Because uNkulunkulu wangibulela lento emncaneni bami. So ke number 1, umuntu mayisemukela uJesu uthi usindisiwe. But people they don't understand ukuthi yini ukusindisa. Abantu mabakhuluma ngesindiso bakhuluma nga something it's not easy to understand. Because bakhuluma nga something ongazuthi lifestyle. Yeah. Sindisa. Yeah. Kanti iBhayibheli alisho. iBhayibheli lithi ukusindiswa. Umukela uJesu. Mawuqala nje kuIsaya uzothola uIsaya athi intombazane iyokhulelwa izalwa umntwana. And mawubheka uIsaya chapter 11 verse 1. Esiqwini sikaJese Madoda. enihlumela into evela la ingadingeki khona. Why uJesu abizwa ngehlumela? Because uzozalwa intombi engakazi ihlangane. And mawubheka kwehla njalo verse 2 verse 3 bese lithi umoya uhlala phezulu kwalo mntwana. And then ke mawusubheka kwiNew Testament Matthew chapter 1 verse 21 kuphindwa into ekhulunywa uIsaya. Intombazane yokhulelwa izala umntwana niqamba igama ukuthi uJesu ngokuba uye oyokhulula abantu. Mawuqhubeka bese kuthiwa intombi kuphindwe same thing iyokhulelwa izala umntwana nimbize ngokuthi uEmmanuel okungukuthi inkosi Mnathi. Right. Then ke sahamba ke isikhathi kwafika ke manje la uJesu wazalwa. Luke chapter 2 verse 10. Okay. Chapter 2 verse 10. Ningesabi ukuba namuhla ngilethele indaba ezinhle ezizoletha ukuthokoza kubantu bonke. Uthi nizalelwe umsindisi. Nayo ke insindisi. Insindiso uJesu kulona isonto. Isonto lesithathu. No. Hey, that's powerful. And people they are refusing to accept ukuthi insindiso uJesu. So ke la uJesu sezelwe then abafana laba balusayo or laba balusayo alithi abafana. Yes. Abelusi. So umlusi can be an old man. Yes. Bathuka ngendlela babona ukukhanya. Bakukhanya ngayo indlela abangejwayele. So ke ithi ke ingilozi ningesabi ngoba namuhla nginilethele indaba ezinhle ezizoletha ukuthokoza kubantu bonke. Everybody une right uJesu because uJesu. That is why ke manje Jesu uzomthola athi ngize emhlabeni kuzofuna nokuthola okulahlekile. Madoda. Ngoba ngifuna kuba kubhubhe noma munye kepha ngifuna bonke abantu basindiswe. Not bajoin isonto. Basindiswe ukuze bafinyelele ekwazini iqiniso. So ke nayi inkinga yami ke enginayo ukuthi kahle do we understand salvation? What is salvation? Ngoba uma ngabe si understand insindiso bekumele si understand ukuthi mase umukela uJesu usindisiwe kodwa awukakabi right. Yeah. That is why phela mawufunda in the book of Matthew chapter 11 verse 28 zanini kimi nina nonke nikhathele nensindwayo ngizoniphumuza. Kusho ukuthi kunale something okumele umuntu eseze kuJesu isusu. That is why ke mina ngihlukanisa ke ukusindiswa nokuphenduka. And mawubheka kuyo Luke chapter 3 verse 20 verse 6 uzothola sekuthiwa manje inyama yonke kumele isindiswe. Everybody. Insindiso akuyona yabantu abathile abaspecial. Inyama yonke. Everybody kumele asindiswe.
and then uma usubheka u7 wakhona zalo yezinyo bani unibonisa ukubalekela ulaka lukaNkulunkulu oluzayo na bezani qala ithelo ezibonisa ukuphenduka ukuphenduka ezibonisa ukuphenduka yes because I can't serve God nempilo ebengiphila before ngimukela uJesu but ukuthi sengimukela uJesu akusho ukuthi sengiyight. That is why ushumayeza umuntu today yamukela uJesu next week or nge-weekend udibane naye edakini because lento abeyiyo before amukela uJesu akakayeki usaseyiyo and uJesu akanankinga nalo ngoba kusho yena wathi abantu beze kuye njengoba benjalo kuphela abantu badinga manje ukuthi bangene kwi-platform e-right la bezofundiswa khona ukuthi njengoba usumukela uJesu yini ke manje edingeka kuwe because we are having a problem where abanye bethu size siba abafundisi but singazange sishintshe. That is why ibandla linama problems today because if mina nguNtuli ngumfundisi ngenza izinto ezingabonisi phenduka what do you expect people who are following me so ke kwesinye isikhathi ngizenze nabo labantu abangilandelayo lezi zinto ezingekho so ke manje I don't know because people they don't want to accept that. And I will never stop talking about this because uNkulunkulu wanginika le. That is why noma ngikhuluma ngayo emncwabeni ngibiza altar call abantu basindiswe sure noma ngikhuluma ngayo noma ikuphi hayi ukuthi always ngikhuluma salvation and repentance but kuneyikhathi la ngithi noma ngiplane something vele kufike ukuthi no khuluma ngale ngoba kunesidingo and mase ngibiza altar call kubonakala vele ukuthi ngoba bekunesidingo yeah so ke last week nje bengcwaba lapha neBinoni and then abantu abaningi dali inqondo basindiswa abantu abaningi ngayo lento so ke ngithi ke umuntu mayisesindisiwe akashintshe ngoba manje why kanti kumele sikholwe ngeke kube neshame uqhubeke kufane uyabona ubheka kuMatthew chapter 12 verse 33 yenzani umuntu ube muhle nesithelo sawo sibe sibi noma nenza umuntu ube mubi nesithelo sawo sibe sibi ngoba zonke ihlahla o imithi yaziwa ngani ngezithelo zazo so ke ngizoveza kanjani izithelo esikhombisa ukukholwa mangashintshi makuthi inkolo iright inkolo engenakho ukushintsha so ke kubuyela kulento le oyibuzile ukuthi ngithi mina kunento eziningi today obekumele ngabazike ekukholweni and zimukelwe and zimukelwe futhi kwangafundiswa abantu ngoba noma abantu bangazenza kodwa mangabe ubafundisile uNkulunkulu uyazi ususile iqala madoda because you can't force so it's very very important ukuthi abantu ba understand ukuthi as sithanda uNkulunkulu kangaka sesisindisiwe simukela uJesu kodwa phela ushintsho angeke kube right ukuthi kungabi ngoba manje kumosheka inkolo usame Matthew uzokutshela ukuthi makukhanya ukukhanya kweni phambi kwaba ukuze ngemsebenzini emihle abantu badumisa uyihlo sezulu so we have no way to run mhlawumbe basihlukaniseke leyo kuphenduka neyokusindiswa because njengoba usho nje mhlawumbe abanye bangayithatha sengathi nje into eyodwa ukuphenduka nokusindiswa mhlawumbe mangisindiswa ngingakuchaza kanjani ukusindiswa ukuphenduka ngiyabona ukuchazela mhlawumbe masingena kweyokusindiswa ukusindiswa iyona into yokuqala okumele yenzeke before umuntu ashintsha ilife because akunamuntu okuzoshintsha ilife without insindiso without uJesu uJesu kuphela give power umuntu ukuthi akhone ukuthi ashintshe ilife yakhe and then thina simncede umfundisa so ke it's very important ukusindiswa ukumukela uJesu uma ubheka in the book of
izenzo. Yes. I think chapter 4 verse 11, if I'm not mistaken. Okay. Lini igama elinikeziwe ebantwini kuba basindiswe ngalo. Uma ngayeni chapter 4 chapter 11 verse 4, but I think chapter 4 verse 11. Yes. Lini igama elinikeziwe ebantwini kuba basindiswe. Oh, chapter 4. Yes. Igama lika. Yeah. Yes. Ngoba ayikho insindiso ngomunye umuntu. Kodwa insindiso iza uJesu kuphela. So ke insindiso ngithi mina it's nothing else but Christ. Umukela uJesu. Once umuntu wamukela uJesu as his Lord and personal Savior, lo muntu usesindisiwe. Ukusindiswa akuyona iprocess. Okay. Ukusindiswa ngachaza nje, it's like an event. Usually ukuthiwa this is not an event, it's a process. But ukusindiswa is not a process. Into yamanje ukuthi wena uhlatshwe yizu uthi ngiyamthatha uJesu. But mase kuya kwi repentance sekuyi process. Sekuyi process. That is why you find somebody sekuphele 2 years, 3 years asindisiwe. Kodwa akaphumanga entweni. Ngoba lento is a process. Udinga umuntu ozombekezelela, amnike isikhathi, amfundise, amthandazise enze konke until uNkulunkulu amnqobele inkingeni asuke abhekene nazo life. So ukusindiswa ukumukela uJesu, ukuvuma ukumukela uJesu. Because bobheka nasencwadini yamaRoma, I think Romans 9 verse 10. Okay. Romans 10 verse 9. Umuntu uyezwa izwi, if I'm not mistaken. Yes. It's Romans 9. Yeah, but kodwa yona ngiyayikhuluma. Okay. Uma ngabe ngiphambanise sengaba ukuthi nje amavesi chapter yabona. Lithi umuntu uyezwa izwi. Uma isezwe izwi ngomlomo uyavuka. And then ngenhliziyo uyakholwa. And then kube yini? Kube yini? Kusindiswa lokho. So ke once umuntu avuma uJesu ukuthi uyinkosi, lo muntu lo usindisiwe. That is why ngithi ngisho noma ngabe abantu basemasontweni achitha insindiso, but kodwa ma evuma ukuthi uJesu uyinkosi, lo muntu usindisiwe, because ukusindiswa kukhona kuba sebandleni labasindisiwe. No, ukusindiswa ukuvuma uJesu. Uzovuma uJesu noma ukuphi. Uma ngabe umuntu evuma uJesu ukuthi uyinkosi, lo muntu usindisiwe, because iBhayibheli kubeka clear ukuthi umuntu osindisiwe umuntu omukela uJesu. But today sekwashintshwa, ungazi ukuthi style esithile uma ngabe umuntu esindisiwe. And nabantu today bayisaba manje insindiso because thina esindisiwe kune mistake esiyenzayo. Asibamukeli laba bantu uma ngabe beza kuJesu ngendlela right. Siyafuna nokuthi sibatshele ukuthi kumele uyekele 1 2 3. You can't say kumuntu ayekele 1 2 3 because awunawo amandla wena ukushintsha. But what you must do, kumele umuntu umfundise, kumele umuntu umthandazise, umfundise ngisho ukuthandaza, umfundise ukudla. Konke okumele umfundise ngoba noJesu ukhulumile ngalento wathi hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli. Abamamukelayo ebese bahlalisa phansi niyabafundisa ukugcina konke engiyale ngakho nina. Angithi and then lithi ke after lapho ke bese niyababhabhadisa ekameni kaYise. So today umuntu ungena today enkosini, tomorrow uyabhabhadisa, and lo muntu akakashintshi. So manje ubhabhadiswa nezinto ezi-wrong ezimembethe, and then uthola ukuthi manje ekuhambeni kwesikhathi lo muntu sekunzima ukuphuma kulento ngoba swazi wabhabhadisa. Because phela umbhabhadiso umfuziselo ukufa nokuvuka kwenkosi. So ke kumele kube khona into ezifayo kimi. Mase ngiyobhabhadisa is like ngiyemncwabeni ngiyongcwatshwa umuntu omdala. So ke ilokho nje ngakusho mfundisi ukuthi insindiso kumukela uJesu. Uvuma uJesu inkosi then usindisiwe. Ngamanye amagama ba uya kufike kube ukusindiswa, ukuphenduka. Mina ngiyayihlukanisa kanjani? Yes, ukusindiswa, ukuphenduka, ukufundiswa. Yes. Bese uba umbhabhadiso. Izilandelana kanje. Yeah. Ifundiso lezi izona ezizodala ushintsho empilweni yomuntu. Akwenzeki automatic. Akwenzeki. Kumele na kanjani
kube nendlela ukuthi lo muntu afundiswe and then athandaze, afundiswe ukuthandaza, afundiswe konke. Omunye ke kuyazenzakala. Abantu abafana indlela uNkulunkulu ababiza ngayo. Omunye kuyazenzakalela. Njengami nje mina the day ngimukela uJesu angiphindanga ngaphuzwa. Ngingafundiswa ngalo. Kwazenzakalela. But kwase kuthi izinto ezithile ezenzeke ebandleni. Yabona ngafundiswa ke. But kwazenzakalela nokuthi kanti umuntu mangaba amukela uJesu emusha uyakwazi ukuthi ahlale nje ngaphandle umuntu wesifazane. Kwazenzakalela. But ebandleni kodwa ngathola kufundiswa. Fundiswa nangalezo. But that day mangiqeda ukuvuma uJesu angizange ngibuyele. Into engayenza mangibuyela kumantombazane kwamanje ukuba tshela sengimukela madoda. Angeke ngisakhona ukuqhubeka nalento besiyenza. Eish. And then ngaye emndenini same thing. Emndenini wasemakhaya obungazi ngoJesu. Ngawutshela ukuthi manje sengimukela uJesu. Ngiyaxolisa ukuthi sekunezinto zalomndeni engeke ngisakwazi ukungena kuzo. Because inkolo engene kuyo manje kunezinto la engangivumeli khona ukuthi ngihlangane. But ngizoba khona njengomntwana. Kodwa kunezinto mina engeke ngihlangane. Akuzange kube mnandi, kwaba nzima. Bazali babesaphila. Kwaba nzima kakhulu kodwa bahamba bangimukela and khululwa yini. Mhlambe baba imiso kulomsebenzi uNkulunkulu akubambise wona, imiso mhlawumbe ngizothi imiso ngizokhulumela nje eyintweni ekuthenini ukuthi ama doctrine yes asebandleni mhlambe yiziphi. Yabona lapha ebandleni idoctrine yalapha ebandleni ile ukuthi kumele umuntu uma esemukela uJesu akholelwe ezweni lenkosi. Because uma umuntu engakholelwa ezweni ethatha noma kanjani kalula kuzoba neproblem ukuthi angeke enjoy ukuba imember. Because lela bandla libased in the word of God. Mara kunezinto esikwazi ukuthi sizimukele nakhona after senze etara research ukuthi sikwazi ukuzimukela because we believe ukuthi umuntu ngalento like ithi ngenze example like ugqoka. Okay. Yes. Fola nakho under madoda. Yes. Like ugqoka. Thina lapha ebandleni sagcina senze isivumelwano sokuthi abantu bangagqoka ngendlela abafila happy ngayo but kodwa inga expose special abesifazane babe formal savumelana kanje. Okay. So ke sase siba nenkinga ke ukuthi masifika la ekhanda. Okay. Njoba ngiyengibezwa abantu khuluma nakini para kukhulunywa kakhulu ngalezo la ku kukhulunywa ngoJesu asigxilile. Yeah. So sengiyaphawula nje ububuzisi baba yes. Yabona. Sase sithi ke kuneverse eBhayibhelini li1 kuphela. Corinthians chapter futhi akulona iverse. La kukhulunywa khona ngokuthwala kwabantu besifazane. Akukhulunywa futhi ngokuthwala. That's a problem. Ngomboza. Isembozo kahle mawufunda ngesizulu. Kukhulunywa ngokumboza to cover. Not ikhanda kuphela. The whole everything uvela amehlo. Njengamasulumane. Yeah. Yabona. Ba cover everything. So saze sithi ke ngoba manje lana kune conflict. Akuvunyelwana emabandleni. Let us simukela umuntu uma ngabe ethwele. Siyamukela. Uma ngabe engathwele siyamukela. Why? Because kune conflict mawufunda lama. Mawufunda and uyathola ukuthi noma uya eBible college kwesinye isikhathi uzothola bathi if iverse li1 eBhayibheli you need to understand ukuthi leyo ndaba leyo kwakulungiswa inkinga ngaleso sikhathi ngoba ayizange continue ayicizelelwanga
ayizange iqhubeke yabona. So ke mawuthi uyayifunda vele lencwadi kaPaul vele Corinthians uthola understanding ukuthi uPaul kunama question abuza wona labantu but abakhona kumphendula, like ukuthi anazini ukuthi le inwele zabo zisambozo. Manje leyo nto uzoyi explain ukuthi uma ngabe umzalwane ekukhomba la nathi nali verse lithi kanti anazini ukuthi le inwele ziyisambozo. Usho Paul. Angithi. So ke aphinde futhi uPaul athi uma eyokhuleka makambozi. And manje kuba nama misunderstanding amaningi. We need the Holy Spirit to interpret everything for us. Otherwise kuzoba nalama conflict agcwele. And then mawuqhubeka bese phinda futhi uPaul abuze enye question abangakhoni kumphendula bathi okay ke ngiyanizwa kodwa itheni indoda yakhe. Oh madoda. Yabo. And mayisethi itheni indoda yakhe siyabona kusho ukuthi lento yokumboza yayenzelwa abafazi abanamadoda abaganile kuphela. Because I don't think angabuza ukuthi itheni indoda yakhe kodwa ebe lo muntu engenayo indoda engaganile. Angithi. And then eyokugcina mayiseyivala uPaul bese ethi ke thina ke asifuni ukuphika nabantu abafuna ukuphika inkani. Asina say. So ke manje uyivalile kanjalo Paul. And mawubheka eBhayibhelini ziningi lezi zinto lezi ezilethe conflict because like uJesu himself. Yeah. uJesu inkosi esabatha. Yeah. Ngithi. And uJesu uma babona abafundi bakhe bekumbila behamba noJesu ngesabatha baya kuJesu bathi naba abafundi abagcina umthetho wesabatha. Yeah. Yeah. uJesu uthini? Uthi mina ngiyinkosi yesabatha. Kodwa ngisasebenza namanje. Uthi ke nina ukhona nokungathi ma inkomo yakhe iwele emgodini ngesabatha angayikhiphi. Ayiyeke nje. Yayibona ngida. So ke lama verse lawa ahamba creator lama conflict. We need God to help us because elinye ibruku. Yayibona. And mawulibheka likuDeuteronomy yilokuphela. Mawulibheka alithi ibruku. Lithi impahla. Yowesilisa nempahla. Yowesifazane. Yabona. And mawubheka leso sikhathi kade bafaka amajoke amade abesifazane afika la edolweni bese befaka lamalaphi ke phezulu. But kune type ye life yabantu besifazane ne lap lamadoda angithi. So ke bese siza ke kule issue ke ya today. Umanje mase kuvela ibruku ngoba ibruku into ibingekho ngaleso sikhathi. iBhayibheli malikhuluma. So I think we must be careful sometimes ukukhuluma ukwenza ama doctrines emabandleni acindezela somebody but iBhayibheli libe likhuluma enye into because ngaleso sikhathi sikaDeuteronomy ongakazalwa ngisho noJesu. And lesikhathi sikaDeuteronomy amabruku ayengekho. Then today sekudesignwe ke amabruku. And then what are you going to say kulo muntu wesifazane uma yethi mina ngiqokanga ibruku amadoda ngiqokela abafazi? Because iBhayibheli lithi impahla yamadoda nempahla yabafazi. What are you going to say? So ke in our church ke thina savumelana ukuthi bangawagqoka ama. But we can't control them. Emakhaya wabo. But mabe ngene enkonzweni. Yes, savumelana kanjalo ukuze kungabi neconflict because kahle we are here to serve God. Not ukubanga ukuthi awugqokanga ibhanji. Because kunama doctrine azokushayela ngisho ibhanji. Akushayela iteki nebhokadi. True. It's true. uNkulunkulu akekho lapha uNkulunkulu. So manje sibanga izinto obengamele sizibange and then size sithi kusho uNkulunkulu ngiyaprophesy. Yabo. And ke kokugcina kule issue akumele kube nama doctrine ebandleni azo entertainer ama culture and tradition. Yabo. Angeke kube right. Because we culture you want to serve God. So ke masizobuyisa ama culture, buyisela kithi la kwaZulu. Omnye abuyisela kwaXhosa, omnye abuyisela elasePedi. Kuzoba ibandla njani? So ke let us be free kuphela as long simukela uJesu
and si understanda ukuphenduka ukuhlukana nento ebukeka imbi. Ngeke ngiyibeke ngenye indlela mhlawumbe ngithi ukuhlukana nesona ngifuna ukusho kanje ukuhlukana anything ebukeka ingamukelekanga and then masakhala ama doctrines welcome everybody and then bese kuthi ke ngoba bazokurefera bathi no iBhayibheli lithi yabona but iBhayibheli liyakhuluma kodwa se one book and mawulandela interpretation yakhona awutholi kahle njoba bese ngichazile yeah ukuthi kunama question abuzwayo kodwa akho umuntu okhona kwaphela and uthola ukuthi uPaul uyayimukela abe nemibuzo kodwa ayimukela yabona njengoJesu uJesu uNkulunkulu but khona izinto owayezimukela for to save somebody's life. Umfazi oledwe kuye ebanjwe oqotsheni ephinga kumele akhandwe ngamanje. Ubani washaya umthetho kumele akhandwe ngamanje? uJesu. Jesu uNkulunkulu. Mara uJesu mase bemletha lo muntu kuye uthini uJesu? Sejika le. Uthi uJesu madoda uma ngabe kukhona ongenasono la kini akaqale yena kuqala mkhande ngeke then wabheka phansi. Uma iphakamisa ikhansi bebalekile bonke and lithi iBhayibheli into yababalekisa balahlwa yinhliziyo zabo because kade befuna lo mfazi abulawa akhandwe ngamatshe kodwa bona nabo bengekho msulu. So uJesu uthi ke wesimame ngikunikeza second chance. Hamba ungaphindwa. Why today angeke kwenzeke lezo zinto kodwa uJesu yena self wakwenza. Abapostoli esikhathini esiningi babamukela abantu and then bese babafundisa indlela phila ukuthi kanjani. So ke iloko mina engakusho. Izinto ezifana nama jewelries kanje zona ke Angithi eBhayibhelini ijewelry bihamba phambili. Umuntu mayiku-honor eBhayibhelini bekufaka inecklace edurayo nering. Yes. Yayibona. So ke bawungixolela mina abantu. Nabafundisi. Abafundisa lezi. Angishayi umuntu. Angimelene nabo futhi. Ngimelene namuntu. Mara mina nginenkinga ukuthi into engeke ikwenze ukuthi uxabane noNkulunkulu uhambe uyesogwini. Ukuthi uye waqoka. Yabo. Mina kahle kahle anginayo inkinga amabuza. So ijewelry ngiyezwa ukuthi abantu banenkinga abantu abesifazane bangafaka amacici ngiyakuzwa konke lo. Mawashi zonke lezi. Newashi kumele ungalifaki nering kumele ungayifaki. Mara manje to my surprise eBhayibhelini kade kuyi honorary very high igold. Yeah. Bekusetshenziswa yona kakhulu igold. Ene ubufaka indandatho edurayo ufaka umgexo odurayo uma umuntu akuhonorisha. Manje angazi mina ukuthi inkinga ku right yini ukuthi siye ku preach uJesu. Si preach lezi. I don't know. But according to myself mina kwathiwa mina ngomemezela mina uya kuJesu. That's my way. Oh my God. Okunye uJesu uzokusotha through your teachings. Mina umsebenzi wami ukumemeza, proclaiming the name of Jesus. Yeah. So ke ngiba nenkinga kuyo yonke le nto kodwa ke angibi nenkinga ukuthi angazi ukuthi kumele ngenze. I know what to do. Kodwa strange sometimes. Yeah. Because sikhuluma singabhekanga iBhayibheli. Yeah. Ilento le ngisho ngithi mina sibheka le verse eli1 kuphela. Into le nto ngisho ngithi mina you can't bring our cultures and traditions in the church. We can't do that. The church has nothing to do with our cultures and our traditions. But thina kumele sifocus kule tradition kaNkulunkulu yokuthi abantu abasindiswe. Abantu mabamukela uJesu. That's our focus. Then bamasi ngiyathanda ukuthi nayo lesingayivaleli ngaphandle nendaba yobungcwele. Ubungcwele.
Mhlawumbe omunye umuntu masikhuluma ngobungcwele bangaveza izinto ezihlukahlukene. Mhlawumbe nje overall uma sikhuluma nje ngeholiness. Sisuke sikhuluma ngani kahle kahle masikhuluma ngokuthi nje umuntu ungcwele. Is engage kanjani kwi-holiness kaNkulunkulu? Yeah. Iyo lento engikhulumayo. Phenduka. Ayibuyela lapha. Angithi uzokhumbula uJesu ukuthi uthini? Hlalani kimi. Oh madoda. Ukuze nami ngihlale kimi. Njengalelo nalelo gatsha. Lingethela izithelo ngokwalo, lingekho emvini. Mina ngumvino yiwona wona. Nina ningamagatsha. Ubaba umlimi. Angithi. So ke uma umuntu ezoba holy, ingoba umoya ingcwele uhleli kuye. Akekho umuntu oholi ngokusho ngomlomo. Kumele lo muntu agcwaliswe ngamandla kaMoya ingcwele. That is holiness. And then ubani uPaul uthini bazalwane baseKorinte? Uthi zingcweliseni nina. Akho uNkulunkulu ongcwelisa abantu. Thina sidonsa ubungcwele, sibulethe kithi ngokuthi sizenze thina sibe ready for ubungcwele. Yikho kuPaul athi zingcweliseni nina. Yeah. So ke ubungcwele sometimes ke mina kangifuni mina ukuthi kuthiwe ngcwele. Okay. Mina just a child. So impilo yobungcwele mina ngifuna impilo. Yeah, ngoba umuntu angashintsha tu. Sesithe ungcwele. Angithi ufather ngamemeza. Omunye wathi ungcwele. Yes. Angithi. Yeah. And then kodwa wabonakala esenzani. Ngeke ke ngisho bayazi bayazi. Elokhu angcwele. Babizwa ngama saint, babizwa ngayo yonke. Yeah. So ke mina ubungcwele sibonisa ngempilo. Yeah. Not ngokuthi sitshelwe ukuthi singcwele or thina sithi singcwele. Your life you are living shows us ukuthi really when ubani. So ke angikwazi ukuthi ngithi ngingcwele kodwa impilo kuyona impilo ngcwele. So ibuyela back khona le repentance because ukuphenduka ikona okudonsana lobungcwele. Angithi ushilo uJesu wathi mina ngiyancenga abazalwane ngobubele benkosi kuba ninikele ngemizimba yenu ibe ngcwele. Ibe umnikelo ophilileyo nongcwele nothandekayo uNkulunkulu. Then bese kuba ukukhonza kwini kokuqona. Angithi. So ke kusho ukuthi mangabe lemizimba seyinikelo ila kungena khona ubungcwele. But ubungcwele abukwazi ukungena phezulu kwento ezingcolile. Singakhuluma sithi singcwele sisho yonke into. But angeke. Akwazi ubungcwele ukungena phezulu kwezinto ezingcolile. And ubani osiklinayo? uNkulunkulu through his Holy Spirit. Because we are ready to receive the Holy Spirit because siyazingcwelisa thina njengoba uPaul ashilo athi zingcweliseni nina abazalwane. Yeah. So aphinda athi akuseyimi ophilayo kodwa uKristu usephila kimi. So ke konke kwakuyinzuzo kimi ngenxa kaKristu ngakushayini. Ngenkathi akushayindiva ila kuza khona ubungcwele because kusho ukuthi life yakhe useyialawe ukuthi ishintshe. So ke ilelo ke ivangeli mina engifundisayo neshumayeza kubantu because uNkulunkulu wangipha lento wangibela ukuthi what's the use ukuthi ngihlale ngidingisindisiwe ngiyakholwa kodwa impilo ayishintshe. Umuntu ongazani noJesu siphila ngokufana. Senza izinto ezifana. Why kumele kube ukholo? Why kumele kube nensindiso? So that's my problem. Yikho ke ngimile abanye bakhuluma into eziningi bangxeke benze yonke into hayi okay ukuthi bangxeka abantu I know what I'm doing. Yabona ngiyamazi umhlaba. So abanye bakhuluma hayi ukhuluma ngento eyi1 kakhulu manje lo mfundisi uphelelwa amavesi maningi over. Preach your message. Yeah, maningi over amavesi. Inkinga yami angeke ngize ngithule ngoba kuzange kuthiwe ngithule. Kwathiwa ngikhulume lento ngoba kune problem yokuthi abantu basindisiwe but there are very few abaphenduka. Oh madoda. Yeah, there are very few. Maybe ukuthi aba understand ukuthi uma ngabe uzinikele enkosini awuphendukanga.
awuphendukanga uzinikele then lokho kubizwa ngokusindiswa lokuzinikela kwakho. But mangabe sekukhulunywa ngokuphenduka sekukhulunywa change of life mase kukhulunywa ngokuphenduka. So angikwazi ukuthi ngiphendukile kodwa life ayikakashintshi kanti yini ukuphenduka uma ungayona change. So ke ilokho mfundisi wami engakusho kulesikhathi ngiphethe. Kulento yobungcwele ikhona indlela ukuthi okanye nje ubungcwele bazo uNkulunkulu ayikho indlela ukuthi ngathi ayi uDlamini ungcwele. No. Ayikho. It's like ngithi mina sengisimsiwa ngisantshontshe. Do you know ukuthi angisantshontshe? How do you know? Ngaphandle kaNkulunkulu mina umsebenzi wami ukukholwa into ishoyo. Madoda. Yeah, that's my work. Ngikwamukele ngiphinde ngikholwe into ishoyo. Yabo ukuthi njalo. Mara uNkulunkulu kuphela owazi umuntu ongcwele ngoba bangcweliswa uyena. Yo. Ngiyayithanda leyo. Yeah. Akekho umuntu ongama ngokuthi usibanibani ungcwele. I think mhlawumbe even nasemakhaya thola ukuthiwa hey ingane yasibanibani iyakholwa. Yeah. Mhlawumbe nayo leyo noma kusuke kubuka indlela aphila ngayo bese sithi hey uyakholwa usibanibani. Mina ngizothatha into engitshelwa kuwo. But angazi. Because ukuthi uye esontweni every Sunday lokho kusho ukuthi uyakholwa. Angazi. Because mina I can't read your thoughts. Angikwazi ukubona inhliziyo yakho, angikwazi ukubona imicabango yakho. But only God knows. Wena kuphela mina ngizokholelwa entweni ozibiza ngayo. Mawuthi uyakholwa ngiyakholelwa ukutheni uyakholwa. And then bese ke ngibheka ke inkambo ukuthi ke njengoba ukholwa ke uhamba kanjani uphila kanjani. And then bese ke kuyahlangana ukuthi ngempela lo mzalwane uyakholwa ubheka indlela enza ngayo izinto bheka impilo ayiphilayo because sonke siyakholwa njengoba ngishilo ngathi everybody usindisiwe. Ngisho noma be-address abantu nguNtulo osindisiwe. Angithi bonke abantu basindisiwe mara kodwa abadluli bafinyelele ekushintsheni. Why? So ke according to me akekho umuntu owazi ukuthi ngiyakholwa mina uNkulunkulu wazi. And then abantu bayazi ukuthi ngiyakholwa ngoba bezwa usho ngithi ngiyakholwa and bezwa mina ngikhuluma izinto zokukholwa. Yabona? And then nempilo ke bayayibheka abantu. Uthi impilo yakhe injani uqhathanisa nento yabona bese kuyahlangana. So ngikholelwa kanjani. Because it's very dangerous ukukhuluma into kodwa ungayiphili. And manje kwandele yona. Even thina abafundisi siyaqeqebula senza konke siyashumayela but asiyiphili into esishumayeza abantu. Most of the time kwandele lokho kakhulu manje. And ngiyangimangali kakhulu mina because now siseyikhathini zokugcina. Yeah, although singazi ukuthi nini uJesu uzogoqa nini umhlaba. But kodwa kuyabonakala ngama signs ukuthi ikhathi sona ngathi sesisondele isikhathi se-end of time. Ngizifuna ukubuza nakuleyo ukuthi ngiyasubscribe kwi-doctrine yokubuya kukaJesu. Yes. Kakhulu. Ngithisha nangayo. Angithishi nge-salvation. Nangu ngokutshela. Ngithisha kakhulu ngendaba ye-end of time. It's end of time. Yeah. Ibizwa kanjalo. Or rapture. Yeah. Fundisa kakhulu ngangezwa last day bethi ngoSeptember siyahamba 24 nge-24 ngamangala because iBhayibheli in the book of Matthew lithi akekho umuntu owaziyo ngosuku lokubuya kaJesu even ingilosi azazi no Jesu akazi only God himself who knows that. But into thina esiyaziyo nesibheka ngayo ama signs when we read the Bible. Ufunda uMatthew 24. Yes. Umqale from verse 1 umfunde wonke futhi because bambuza abafundi uJesu makhuluma ngokubuya kwakhe bathi siyobona ngani Jesu mase kusondela. uJesu yasho nobona ngama earthquake nobona ngama flood ufa abantu ziningi izinto abonisa nobona ngabantwana bengasalalela
abantu sebethanda injabulo kunokusaba no. And lezo zinto masisibheka nobona ngombuso uvukela omunye masisibheka zande kakhulu manje zenzeka kakhulu so siyabona ukuthi ngathi sona isikhathi sesisonde but asazi ngoba phela uNkulunkulu i1 years is 1000 yabona asazi only God knows yabona so I'm teaching about the end of time ngiqala from Daniel because if for you to understand indaba yokubuya kaJesu you need to read the book of Daniel. Okay. Yabona kakhulu verse 8 I think yakhuluma khona ngama seal seal up the message, seal up the vision. And mawusubheka manje uza kumethu ukukhulunywe kakhulu ngeend of time uza njalo uZefania uZakaria and then bese uzongena kwiNew Testament uyongena kwisambulo ke la ifika igoqwe khona ngoba mayiqala nje isambulo the Bible says the angel inikezela i-vision ku John imtshela nga7 and mawubheka le 7 churches uzobona sekulandela 7 angels then kulandela 7 trumpets and then before kungena kuma 7 churches kuma trumpets and angels kushiwo amagama wala masona awu7 kuno faithful church kuno lukewarm church kuno 7 no lukewarm kuno dead church njalo njalo bese kungenwa ke la ke 7 angels I mean 7 angels 7 trumpets 7 bowls 7 mountains 7 eyes 7 horns 7 letters 7 eyes zizonke zu19 even 7 mountains. Yes, angithi manje kuchazwa ke izinto ezobe zenzeka ama activities azobenzeka mangabe uJesu esebuye ezolanda. Yeah. Ukhona izokwenzeka on top of the mountain, khona izokwenzeka olwandle, khona izokwenzeka emhlabeni phansi la emhlaba ku ground floor and then eyokuqala nje izokwenzeka to open the scroll. And the scroll izobe sesiliwe. Yes. Sisilwe nga7 seals ngoba kuthiwe kuna 7 seals. Yes. Yeah. But akekho umuntu ozokwazi ukusivula ngaphandle kaJesu. Yeah. And then uma uhamba njalo khona la ufike khona sekuthiwa uJesu mayevela uzovele ehamba nabantu abayi144,000 and labantu abayi144,000 amaveji abazange baboneke emhlabeni boniwe and then kule 144,000 bese kuthiwa kuzobe kukhona 24 elders ihlalo zizobe zu24 la kuhlezi khona ama elders 24 and then in the middle it's a throne and then ngaphambi kwe24 elders kuzobe kune idalwa ezu4 this leidalwa leader worship praise and worship sure and then lithi labantu bonke bazobe basiliwe la ngegama lika Jesu ukuthi Satan engasabathini then these 7 ziyaqala ke manje ke ziyasebenza 7 angels 7 trumpet lithi ke the angel izoblow up the trumpet and then kuvuka abantu abasemathuneni but abakholwayo kuqala before kuvuka abafe bengakholwa mabavuka abakholwayo kuqala bajoin abawube bephila ngaleso sikhathi bese bahlwithwa bayojoin uJesu ne144 mabafika lapha nabo bayasilwa then ke bese kuzobanjwa kuSathane and lithi ke uma kubanjwa uSathane akabanjwa yedwa kubanjwa yena no dragon ne beast nomprofeti wamanga bavalelwe ku bottomless pit for 1000 years before judgment day usazohlalwa 1000 years the children of God will dwell with Jesus Christ for 1000 years uSathane uyovalelwa ku bottomless pit for 1000 years then after 1000 years Satan bese uyavulelwa
nayo sesileke abakhe ke ngale 666 yena ubasila kayi2 ubasila nasesandleni sangakwa right angithi and then emhlabeni sekulahlwe ukumphika uKristu nalaba abafa bengakholwa sebevukile bajoina laba but kodwa bahlala khona then after all this then uzothola ke manje kuthiwa kuyobe ke after i-judgment leza incwadi eziwu2 the book of life incwadi yemsebenzi ziyovulwa ngithi and then abangatholakalanga amagama enwabe encwadini zokuphila bayosukani benzibo sure mara la incwadini yomsebenzi everybody uzowuthola umqhele ngisho ngakholwa ngisho ngakholwa angithi wenza izinto ezihle kubantu bakaNkulunkulu mara iproblem i1 ukuthi uzongena nomqhele wakhe esogweni that's a problem then ke after ke le judgment seyiphelile ke kobe sekuphela konke ke then bese kuba nezulu elisha kube nomhlaba omusha kube neNew Jerusalem hayi lokusabhonjwa kuya abantu manje na yoshintsha ibe yintsha iJerusalem and then the tabernacle of God izokwehla ize kubantu emhlabeni there are people abawuphila la emhlabeni ukuthi umhlaba nezulu kuzobe sekuyinto eyi1 njengasekuqaleni kobe kungasenayo different because isono sobe sesingasekho so njengamanje basiphila sikafiki kwiJerusalem elisha njengoba nje siphila nje kule dispensation yethu nje ayikakafiki izofika after judgment ekuzowa iBabylon iyowa and then kube neJerusalem entsha yabona so ke lo mhlaba kodwa kobe sekuphilwa kuwo manje uzobe ungasa nabo abantu abafana nami kobe sebefana noNkulunkulu sekuumoya kuphela because yobe bengasadinga ukukhanya bobe bengasadingi indlala yobe ingasekho uJesu yobe seyiyo yonke into because kobe kungabantu bakamoya kuphela not iflesh izobe ingasekho yeah bazalwane bamakhaya nezela bole isihloko nje sisodwa ke lesi nje sisodwa nje ngokwaso lesi sendaba fana nento ekuthiwa mark of the beast yeah nazo zonke zikhona la kobe kuyinto yobenzeka ngaleso sikhathi yes impilo kahle kahle yobe ingekho lula ke lapho kobe sekunzima kakhulu ngaleso sikhathi because kobe sekunobuhlungu obuningi too much obudlula lo besithi bukhona yeah but ama signs azo zonke lezi zinto eziconfirma ukuza kwazo zonke lezi zinto asizivezile ndasabonakalile confirma zona lezi insuku ezizayo yeah wona ama signs abonisa ukuthi this thing ngeke kusathatha isikhathi eside kakhulu ukuthi uJesu wabuya azolanda ibandla because mabuya uzobe ezolanda ibandla not omunye umuntu ibandla not isonto yeah not isonto lomuntu because lento yamasonto yiyo lesibulele uma ufunda incwadi kaJohn chapter 7 verse 34 I think 34 iverse ngokuphela kosuku lomkhosi u34 to 37 but nje la from 34 nje uzothola le but i chapter 7 John 7 yes la uzothola khona lithi ngokuphela kosuku lomkhosi uJesu wamemeza ngezwi wathi mayikhona umile makeze kimi azophuza amanzi okuphila eswini sakhe sekuhlala gobhoza imfula yamanzi okuphila lithi ke wakusho lonke ngomoya ababezokumukela abakholwayo kuye nje that's a church of God ibandla likaNkuluNkulu akuyona igroup ethile somewhere ibandla likaNkuluNkulu kwenza intando those abaphila benza intando kaNkuluNkulu then it's a church. Ngithanda nje lethi nje okholwa njengokusho yebo njengokusho kompani hayi nje okusho kaSibanda yeah so lento yamasonto yiyo lento esibulele because today amasonto maningi too much and people they think they are running a business mabarana that's a problem and now bakhohliwe ukuthi we are running a business of God not our business we are partners with God in this business of so ke manje konakele kakhulu because uthola ingane fresh from the school sekubishop sekumpostoli and lengane le njengoba siumfundisi nje ayazi impilo
yazi into eyifundele kuphela but impilo ayiyazi. Ayazi ukuthi umzalwane to serve a man of God into enjani. Akakaza serve but ufuna abantu expect kube nabantu bazoserve under him. Yabona akakaza nikela akazi nepain yokunikela uma ungakajwayeli kakhulu uma ungakajwayeli akayazi ipain yokunikela okushu mara yena expect ukuthi abantu banikele. So ke is better ukuthi umuntu aserve angajahi. uNkulunkulu ngeke athathe umuntu ambekele phezulu angasevanga. Angithi lapha ku7 ila ufunda khona. Ila ufunda khona lapha ku7. So ke into wena oyenzayo ileyo yokwenzeka ku. Njoba ungasevanga uyozala izingane eziningi engasevi. Njalo nje izothi nje masivela nje sezakhe imiziya. Kushiye zakhe imiziya. Zikushiye zakhe imiziya. Because now wenza same thing. So it's better ukuthi umuntu azinikele nje enkosini and then aserve until isikhathi esi-right. And then ke uNkulunkulu esekhulumile because manje I doubt ukuthi sokhuluma uNkulunkulu ngempela. Angithi akunjalo but nje nginaleyo doubt. Naleyo doubt because mina ngathatha iminyaka mina ngingayena umfundi. Because mangumfundisi angimele ngifundise abantu. Mangumfundisi kumele ngilide abantu. So nganginayo lolu lwazi until uNkulunkulu angisize ngoba lo lwazi lolu alulandwa or anointing or calling ayilandwe college calling. Abantu ba mix izinto. Yabona. We recommend college but the calling it is from God. Your calling. That is why ngithi mina wonke umuntu okholwayo kumele preach. Wonke umuntu okholwayo kumele athandaze. Wonke umuntu okholwayo. But I calling umuntu osekucalling manje buya uNkulunkulu usehlukaniselwe ukuthi wena this preaching sekuba ilife. This intercession sekuba ilife. Yabona. Akasafani nabanye la ibandleni. Sehlukaniselwe. You remember uma yethi ngihlukaniseleni uPaul noApollo. Yabona. Mabe bezogcotshwa wathi ngihlukaniseleni bona. Kusho ukuthi usehlukaniselwe lo muntu lona usethe kuba sezingeni lekutheko kwabanye. Because ukuthi ngiye college akusho ukuthi manje mina sengibizwe uNkulunkulu. We recommend college because kunezinto kumele uyozifunde college because you are going to run a church. Yes. But what you're calling is from God. Then college. But today college then God. So I don't understand. Vice versa. Because you are not called by college. But we are called by God. Ubizo lubuye enkosini. Yebo. So ke manje konakele izinto eziningi kakhulu. That is why inkolo yethu thina ayisamukele kahle kuba. Because abantu bamoshile. Futhi ithende nje kolima uduza nethende abantu sebefuna iCV ukuthi ubani. And kanti ithende lalisinceda to meet people. But bamoshila. But by the grace of God baseza abantu ethende. Kodwa kunembuzo eminingi ubani kanjani Qale kubuzwa. That is why uthola abanye abafundisi bafuna igama elikhulu uma kanjani. Ubaba uGumbe saphila azosivulela ubaba uGumbe. Yayibona. That's true. Yayibona. So ke because umoshakele manje laba lamakhehla lawa abantu besawathe ngisho bengakholwa bayawathemba yabona. Kodwa manje sisenkingeni. uNkulunkulu yena uzosiza. Bamthula uNkulunkulu siyambonga kakhulu baba ngawo ukuthi usivakashele sizobuka zonke lezi ndaba. I don't know mhlawumbe if you have anything that you'd like to add nangakugcizelela nje kubazalwane emakhaya. Ngiyawul add nge-leadership. Yeah. Yes. Because they don't people they mix up izinto. Leadership is a process. Not an event. Leadership begins at the grassroots level. You need to serve. Ngeke ngayithinta kancane ndaba yokuserve.
You need to serve before uya kwi-higher leadership. Kumele uqale ulidwe. Yeah, ke ulidwe. How are you going to lead failing ukuthi wena ulidwe abanye abantu? Yeah. So uma ngithisha nge-leadership ngithishe mina ibandla lonke. Because nginale understanding yokuthi mina kune seminar. And seminar is specific to few people. What about those? Because there's no leader engazange ivuke phakathi kwabanye. Angithi. So ke mina I believe ukuthi ibandla kumele understand nge-leadership. Yes, seminar siyoyenza for leaders. Seminars for people who are already leaders. So okay, but what about the church? So I'm teaching the church about leadership. Number one into yokuqala engiyikhulume kubo mangikhuluma nge-leadership. You need to learn to lead your own self. Because you can't lead other people but failing to lead yourself. But kanjani ngokuthi uqoqe life yakho. Ukuze uNkulunkulu ezokwazi uku-intervene angene. Akuphe this kind of power to lead. Calling number one. After calling, ungenze ukuthi ube ulead abantu. Even umuntu ocleanayo lapha phansi, you are leading us. Yeah. Because sirelaye kuwe. Yeah, true. Angithi the worshipers are leaders. Keyboard player is a leader. And uDaniel uDavid ukhulumile kakhulu ngayo. Athi Nkosi encwadini incwadi le uDavid akhuluma kuyo kakhulu Psalms. Oh, Psalms. Oh, yes. Yes. Athi Nkosi fundisa iminwe yami kulwa impi. So kumele labantu abadlala ama keyboard kuba bazalwana hayi lento manje sekuyisikorobo. Yes. It's a good thing ukuthi uma umzalwana sinceda simbhadale. Because isisebenzi siyophila siyothola inkokhelo ngomsebenzi waso. Ayikho into wrong ukubabhadala. Angimelene nalokho. Mara kodwa kuba umzalwana. Because ngenkathi adlala lapha nalawo ama keyboard wakhe is fighting a battle. Usho njalo uDavid. True. And we are leading us. No, yonke into eyenzeke ebandleni. Yonke into eyenzeke ebandleni. We are leading us. So you need to be taught and learn ukuthi what is leadership. Yes. Yeah. So ilokho nje ngakusho kuphela ukuthi eda ngakho ukuthi indaba ye leadership. Wow. And leadership kumele ilunge yazi ukuthi we are leading ifa likaNkulunkulu. Angifani ne leader yase Shoprite. I manager. Because today thina abafundisi we are managing the church instead of leading the church. Yeah, maybe we don't understand differentiate between a manager and a leader. Baba siyabonga kakhulu. Mhlambe nabazalwane abasemakhaya nje endaweni ezihlukahlukene nabafisa ukuxhumana nawe mhlambe nabo bakuthola kanjani? Mina ngiyatholakala angisabi ukuthi nginikeze abantu amanamba. Okay. Bangithola kuma number wami cellphone. Okay. Yeah. Hayi singabanikeza baba. Singabanikeza mhlambe kuma ukuthi mhlambe nabo bakhona bakufisayo abangaxhumana nawe ngakho. Yeah. 082 Yes. 400 5849. Okay. 082 400 5849. Wow. Nguntuli igama lami. Konje baba uthe ibandla likuphi specifically? Lisebinoni. Isebinoni. Yeah. Okay. Nase lalikhona kudala eFree State. Oh. Isethembisa. Oyithembisa. Manje lisebinoni. Thwadwa and Wadville. Oh, eBinoni. Yeah, ithwadwa nase Wadville. Then bese kuthi Orange Farm kunebandla. Engisebenza close nalo. Oh, yes. Yeah. Yes. Lise Davidton. Lise Orange Farm. I mean Orange Farm. Yeah. Okay. Lenza zonke izinto nathi. Abanye abantu abazi ukuthi linegama. Bazi ukuthi nje. Oh yes. Yeah.
Baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Thank you so much Baba for coming. Sivakashele ngithemba ukuthi ezinye zezihloko sisazokhona ukuthi nazo siyithinte. Yeah. Ekakhulukazi nje ukusiza the body of Christ ihloko ehlukahlukene. Siyabonga kakhulu Baba. Hayi ngiyabonga. Bazalwane, asithathele ithuba sibonge kakhulu, sibuyisele kini, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Bafowethu, uNkulunkulu makaqhubeke ke anigcine anifihle. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ukuthi sibone lapha eThekwini ngomhla ka2 May siyobe silapha eMkhumbane Hall. Umkwana yithi in between Mayville neChesterville. Siyobe silapho starting from 10 ekseni siyobe silapho, so don't miss out. For more info 0788 417 844. uNkulunkulu ke akaqhubeke njalo anifihle egameni likaJesu Kristu. Amen.